Sanibonani eNingizimu Afrika, sanibonani bantu abathanda umculo wesintu nabathanda iqiniso ezweni. Ukhuluma njengamanje ngizwe umlando kaMcono, uNtomasemdabela ngizamqoba ngoba simthanda. Ngithi kini anginimemezelele ukuthi ngizoba mfishane nje kakhulu. Nganza kwethu ngibonile lapha na ke iposter ebhalwe insizwa yakwamapholoba uGemvu kaNgcobo eyibhala ngenxa yokuthi ufuna ukuxazulula izikhalazo zami engizenzile lapha ke kuMbuso online. Ikhalaza ngodaba lokuthi abaculi abaningi abamisiwe ngendlela abafanele benziwe ngayo. Ngaphinde ngakhalaza nanokuthi isimo sempilo nje ke yonkana nomlando ngamaskandi uyadukiswa. Ngakho ke ngithi ke kini bantu bakithi bamabhinqa njengopresident wenu, njengoba mina nomcineka siphambene asibanga lutho, sibanga indlela yakwenza, sibanga iqiniso, sibanga ukuthi abangenzeleni. Mabengenzeleni kubalekile ukuthi sazi ukuthi umlando ngamaskanda uphazanyiswa, futhi mabefuna ukwenza izinto zabo abenze izinto zabo ngendlela nje ekahle engaphazamisi umlando ngamaskanda, engahlukumezi umlando wama-artist, engabi bias futhi. Ngakho ke noma ikuphi la kusuke kune-conflict khona nganza kwethu kubalekile ukuthi kube khona umuntu ongenelelayo. Ngifuna ukubonga kakhulu kumapholoba ke insizwa uGemvu kaNgcobo ngokusukuma ukuthi azongenelela emkhumbini kwamabhinqa ke afise ukuthi uxazululeke esigabeni sami nomcineka ngona kuba naye eyingxenye yeinkinga ezikhona kumaskandi. Nawe usafuna uxazululwe nje ngesingayi nje, ufuna ukutatululwa naye ngesingayi ngeenkinga abhekene nazo naye ngesingayi uyaxova naye, ucineka uyaxova nomcinayo uGe uyaxova. Kodwa ukusukuma bakwethu ongalwi bese esukumeza olamula kuyinto enhle kakhulu leyo. Ngakho ke insizwa zakithi, niyazi intombi zakithi, niyazi kuphela inyanga, inkinga ziningi, niyafuna ukuthi nijabule emakhaya ngamakhaya. Kune poster ke ephumile ukuthi mina ngimenyiwe lapha ke kuMbuso wamaciko. Ngithi kini nganza kwethu asikwazi ukuthi emlandweni wakithi kwaZulu bese sithi singaze sibhekane nensizwa umcineka siqhamuke sesiyobhekana lapha kwabantu. Ngakho ke ngiyakwamukela ukuxazululwa, ngiyakwamukela futhi ukuthi sikhulumisane. Umcimbi wempucuzeko sowufisa wenzekile ngesifiso sakithi nganza kwethu ngoba into enhle lela amabhinqa athathe 2 years wonke egonqile singazi ukuthi kuzokwenzakalana ezweni. Manje ke uGe umfo kaNgcobo njengoba ezama ukusixazulula nje, cha akakwazi ukuqhamuka sesixazulula kumabhanyabhanya amakhamera ukuthi phayi yonke into lapha ngendlela okwenzeke ngayo. Ngithi cha bobo, ungizwe umculo angizukuphumelela ukuba ingxenye ke iyakhona lapha kulokhunjana kuMbuso wamaciko, angizukuba khona. Ngicela ukuthi apho uyahlele kahle ngomfo wamapholoba ngeviki elizayo sikwazi ukuthi sibonisane nezinsizwa zonke lezi, sibonisane kahle bese siye emphakathini mhlambe sekubukhona la sivumelela khona noma la sigejana khona sigejana kancane bese siyovumelana. Kodwa ngoba kufanele sibahloniphe abantu, umcineka unginengile kakhulu ngesizwe zakhe, kubalekile ukuthi sibonane ngqo naye bese ngaphambi kokuthi ke siye lapha phambi kwamehlo omhlaba. Ngakho ke ngiyamhlonipha kakhulu uMbuso wamaciko, nani ngalihlonipha amabhinqa. Ngiyibonile iposter, yebo ungithintile kodwa cha angizikuba khona nganza kwethu. Futhi ngicela futhi ukuthi mangabe exazulula lento kungabi same day la amaciko asuke ehlangene khona. Kube khona uSminoff namhlanje lapha elingisela abantu nalomfana oneynxemu wangapha emzimkhulu okuthiwa usikweletu. Bonke laba bafana laba kufanele ke bethole ithuba lokuthokoza nabo bebe right lapha bejabule bephambili, bengazophazamiswa inkunzi emavava njengami ekephethe isihlangu sikaba bomkhulu usiwa esinsingeze isuka. Ngakho ke kuyoba inkinga kakhulu lokho, ngakizukulibeka lapha namhlanje. Akuhlelwe esinye isikhathi kuba nomhlangano we-caucus before siye kubantu. Ngaphekwa lokho, there is a security threat against my name, I'm aware of that. Ziyakhala sheshami phela madoda nami, ngibulaleni phela akunini nokunini ngizingela, ngibulaleni phela uNkulunkulu wami niphumuleke. Hawu yenu eshembe, hayi lokho ngigudla nyaleni nani nenkabe ezingamagwala.
Okay, sisuke-ke lapho bese siya la epagini lami kunama-email angaphezulu ka-13. There's an attempt of my page ukuthi lihackwe. Leyo nto leyo i-wrong kakhulu. Cala wonke lo muntu ozama lo masimba la ozama leyo nto leyo ngicela angixeke because njengamanje ngibhizi nama-IT specialist ukuthi azame ukuthi enze njani ukonofela labo bantu ubani olokhe in where ulokhe in wapi kuyatholakala khona umuntu lokhe in ekuphi omunye lokho in ekuphi sabalandela ngoba siphatha namafoni adulayo shembe ngiyacela uNkulunkulu wesinomhlaba ukuthi mina ngafa noma yini ngifele ukuthi ngikhuluma iqiniso abantu abalifuni angizonke umuntu kodwa iqiniso limile sekuthenini ngiyafisa ukuthi sizo samabhinqa siye phambili ngakho ngithi mabhinqa kithi eNingizimu Afrika ngiyanithanda kodwa namhlanje angiyi lapha kumapholoba phuzani ngokuqala nje ngamanje phuzani iziphuzele nje nibuka Sminoff ngisela abantu lapha impilo yephambili angilibeki lapha kuyobe kuhleleke ayikhali ngiyabonga nganza kwethu ngiyanithanda kakhulu abantu bakababa uNkulunkulu wami ngisenambuzo Nkosi yenkantolo.